Masterizer. Sanibona kupart 79 la siqala khona police station ngesikhathi uSteven efika noRandall noBradley babophile. Ethi nawo amadoda amabili ngiwabophe elwa e-restaurant. Wathi uRandall ngifuna iloya yami mina nanga umuntu ongisukelile ngishaya ngebhodlela ekhanda. Wathi uLushin Randall vala umlomo siyakwazi unamaloya. Wathi uRandall musu ukungithulisa kanje Lushin. uLushin wasusa uRandall eduze kaBradley wazommisa eceleni. Wathi Steven bekwenzakalani la? Wathi uSteven bengikade ngiphume e-restaurant ePickles. Ngezwe sekunomsindo kuthiwa khona abantu abalwa ngaphakathi ngangena ngafica amadoda. Wathi uLushin ngiqhubeke nabo noma uzoqhubeka nabo. Wathi uSteven no ngekushiya nabo uLushin abakho. Wahamba uSteven. uRandall wathi licawensile ubani leliphoyisa. Wathi uLushin Randall ngikukhuzile ngathi awuvala umlomo wakho. Wathi uLushin Bradley kwenzakaleni. Wathi uRandall wabuza yena ingabubuza mina. Wathi uLushin Randall ngeke ngilonge itshela into eyodwa ukuthi ithula. Wathi futhi yazi ukuthini wazohlala phansi hlala la ebhenchini wamhlalisa ebhenchini. Wathi uLushin Bradley kwenzakaleni. Wathi uBradley bese ngilandela lesilimo. Wathi uRandall ngikulandele bengikwazi ngani ukuthi ulapha. Wathi uLushin ngithe thula Randall ngisakhuluma noBradley. Qhubeka Bradley. Wathi uBradley ungilandelile uRandall ngathi ubazi ukuthi ngikiphi restaurant. Ngiyamsola ukuthi wafaka itrack emotweni yami. Ngoba uyangazi mangiphuma endlini yami nokuthi ngisuke ngiyaphi. Wathi uRandall sengingavele ngisuke imoto yakho ngiyoyifaka itrack nje. Wathi uLushin ngeke ngilonge ngitshela into eyodwa Randall ukuthi vala umlomo. Qhubeka Bradley. Wathi uBradley ufikile e-restaurant wangifica ngenoMarcy. Ngacasa ukuMarcy bahamba bamshiya. Wabhize lokho ebalandele ekhuluma emthuko embiza ngawo wonke lamagama. Sagcina sesilwa ke ngoba usibona sesiboshiwe. Wathi uLushin uba uqala ukulwa. Wathi uBradley yena uRandall. Wathi uRandall uqambelana manje ngoba ungiqale ngebhodlela ekhanda. Wathi uLushin vala umlomo uRandall wabiza elinye iphoyisa uLushin. Wathi was lezi iphoyisa uLushin walitshela ukuthi alikhumula uBradley ozankosi lamqaqa uBradley. Wathi uLushin Bradley usungahambi ekhaya. Wathi uRandall kanjani manje? Umuntu ofike wangisukela ngebhodlela wangishaya ekhanda kodwa manje ngidedela yena kuqala. Wathi uLushin kunini ngikutshethi vala umlomo wena. Wathi uRandall ngizokusuwa wena kwiloya yami. Ngizogcina ukuba iphoyisa lithatha amasayidi. Wathi uLushin yenza okwenzayo ungangisabisi mina. Wathi uRandall udedela uBradley njengoba wenza ungibukela ngiqhashazwa uEdward. Wathi uLushin bengizonidedela nobabili nenoBradley. Kodwa njengoba ungakwazi ukuvala umlomo usazothi ukuhlala isikhashana la. I was gonna let both of you go. But since you don't know how to shut up, you can stay here for a while. Wahamba uLushin wabiza elinye iphoyisa wathi alimthatha uRandall labuya lelo phoyisa lazothatha uRandall. uMarcy kwakhala iselfoni yakhe ngesikhathi eyiphendula. Wayifonela uIan. uIan ebuza kuMarcy ukuthi uright yini. Wathi uMarcy uright. Wathi uIan ngimbonile ke lo Randall e-restaurant namhlanje ukuthi uyisilima kanje. Wathi uMarcy umthetho wakhe kuRandall unjeya kodwa ngisayibuza ukuthi waze kanjani ukuthi sekuleya restaurant. Wathi uIan kanti uyakustoka yini. Wathi uMarcy cha. Wathi uIan kodwa kufanele kwenziwe something ngokusheshsha leya ndoda udivorce naye. Wathi uMarcy sona sifiso sami ukuthi asayine amaphepha edivorce. Wathi uIan khululeka ngizokulekelela mina ngenza uLarry ukuthi ayisheshise lento. Wathi uMarcy ngingajabula uma engasayini. Wathi uIan Marcy ubungangitsheli ngani ukuthi ukhulelwe. Wathi uMarcy bengingacabanga ukuthi lokho kuhlangene nawe. Wathi uIan nalapho uqinisile umchaza ngoba ungitshela straight. Wathi uIan kodwa kuzofanele udlalele kude naloya Randall ngathi uyinkinga. Wathi uMarcy kwamina usengibambe ngalawo amaphepha angafuni ukwasayina. Wathi uIan khululeka ngineplan ngizom-encourage uLarry kusasa e-ofisini ukuthi siyisheshise fast indaba yokufinalize idivorce yakho. uMarcy wakhala ngeinhlungu esiswini watshela uIan ukuthi sengiqala ukungazizwa kahle ngicela ukuvalelisa. Wathi uIan okay Marcy ube right sobuye sikhuluma. Bavalelisana bavala amafoni wasala uMarcy esebambisisa ikhala ngasuthi esebhlungu. uEsperanza wangena emzini wakhe ngesikhathi efica loSiso ibabysitter embuza ukuthi uMiko selele yini wavuma loSiso ukuthi ulele. uEsperanza wanika loSiso imali yakhe. Wabonga loSiso wavalelisa kuEsperanza waphuma wahamba. uEsperanza wavala emnyango wabuya lapho wahamba esekamereni lengane uMika. Afike walivula kancane lunguzo wasethola ukuthi ulele wamvalela. Wasuka lapho wahamba uEsperanza esekamereni lakhe for ukuyobheka ewindini la athe khona uSteven ozofika amlinde khona. Nje wamvulela wamfaka isikhathi emthulisa ukuthi angabanga umsindo angene ethule. Wangena uSteven uEsperanza wamphosa phezu kombhede njengoba ngangichazile ukuthi ngokomthetho kaYouTube asivumelekile ukuveza izinto ezinocansi sokweqa lokho. Mase siya kuAlex. uAlex wathi uyolunguza ewindini wabona ngaphandle imoto kaBradley izizongena izopaka. Wehle uBradley emotweni yakhe waqalaza imoto yakhe ngaphansi ukuthi akwenzekanga yini ukuthi uRandall wafihla itrack emotweni. Isikhathi eyizungeza uBradley imoto yakhe isesha ngaphansi. Wayefuna uBradley leyo track wazi wagcina seyitholile ukuthi ngempela iyona leyo uRandall bekatracker ngayo. Wayithatha uBradley leyo track wahamba nayo endlini. Esehleli kusofa uBradley wayebeke ice phezu kwesandla sakhe sasebhlungu. Ngenkathi efika uAlex embuza ukuthi kwenzakaleni esandleni. uBradley wathi akho lutho. Wathi uAlex
umlimele nje Bradley ngathi uyasondela kuBradley wathi uBradley ungangithinti. U-Alex watshela uBradley ukuthi ubekade emphakela ukudla kudala sekuze kwabanda ngamfudumezela khona kwi-microwave. Wathi uBradley, Alex bengingakukhuzanga nokuthi ihlukana nokukhuluma noRandall. Wathi u-Alex, Bradley ngicela ukukuchazela ukuthi uRandall bese bangumsindo ngeredio njengangalela langa bengizama ukulalisa ingane mina. Wathi uBradley mthungiqambela amanga Alex. Wathi u-Alex angiqamba amanga Bradley ngiqinisile. Wathi uBradley ngizokubuza into eyodwa Alex, uma kungiqambela amanga ngizohamba ngihlukane nawe ngingaphinde ngikhulume nawe. Into engizokubuza yona ngifuna ibe yiqiniso. Wathi uBradley njengoba uRandall ekungitshela ukuthi uke waya kuyena ubuke wayani before wayokhuluma naye. Wathi u-Alex cha ngiyami. Wathi uBradley ngiyakuzwa ngabe kukhona yini okunye oswakwangiqambela amanga ngakho ongangitshelanga khona ozokuvuma khona manje ukuthi wangiqambele khona amanga. Wathi u-Alex cha akukho. Wathi uBradley ngizophinde ngikubuze okugcina Alex ngoba ungangiqambela amanga ngizophuma ngihambe ngifuna uhlambuluko uvula iqiniso uma ukuthi kukhona la wakangiqambela khona amanga wangifihlela anginandaba noma ngathi amanga amakhulu noma amanga amancane kukhona yini oswakwangiqambela khona amanga awangakuvuma yebo noma cha. Wathi u-Alex, Bradley ngi-understand ukuthi ufuna ukuthi ngithini. Wathi uBradley ngifuna ungitshele ukuthi Bradley ngake ngakuqambela amanga ngento ethile ngicela ukuyivuma namhlanje ukuthi ngakuqambela amanga ngo-1 no-2. Ethi uBradley ngikunika ithuba lokuvuma. Wathi u-Alex njengoba ngikutshelile Bradley ayikho enye into engikuqambele khona amanga. Wathi uBradley uchaza ukuthi wasuka ngitshela amaqiniso ngazo zonke izinto. Wavuma u-Alex wathi yonke into esengakutshela yona iyiqiniso. Wathi uBradley kulungile kodwa mangake ngithole ukuthi khona amanga obungifihlele wona ngalolo suku uyogcina ukubona mina. uBradley watshela u-Alex ukuthi usungahamba uyolala embhedeni. Wathi u-Alex singahamba siyolala. Wathi uBradley ngizolala la kusofa mina. Wathi u-Alex okay wahamba u-Alex washiya uBradley. Masemzini kaNatalie noLucian, uNatalie wayibuza kuLucian ukuthi uKhelo unjani. Wathi uLucian uright uKhelo. Wathi uNatalie kuhamba kanjani ngale lawyer yakhe uIan. Wathi uLucian uKhelo userepresentwa yi-public defender wethuka uNatalie. Ethi uNatalie udinga ilawyer yangempela uKhelo. Wathi uLucian amanye ama-public defender aright. Wathi uNatalie kodwa amanye axakwe umsebenzi omningi. Wathi uLucian eyale public defender ifile ngiyicheckile uright. Wathi uNatalie noma kunjalo kodwa uKhelo udinga ukutholelwa ilawyer. Wathi uLucian uzoyithatha Natalie imali yokukhokhela enye ilawyer. Wathi uNatalie noma ngingenayo kodwa wena Lucian ungaba nayo. Wathi uLucian nami Natalie ngineyidingo. Wathi uNatalie uKhelo kufanele akhishwe kuleya ndawo emnyama Lucian. Ethi uNatalie nomfana wakhe uJustice usadidekile njengathi ubengahlanganiswa noma wakhe. Wathi uLucian uKhelo kubeke kwacaca ukuthi ngeke akwazi uJustice ukumbona kwe-holding cell. Ethi futhi uthe ngathi singamnakekela uJustice uma kwenzeke lahlwa icala uKhelo. Wathi uNatalie wathi nawe ukuvumile lokho Lucian siney'ngane eziwu-3 la. Ethi uNatalie kanti uphi umndeni wakhe. Wathi uLucian wena uwumngani wakhe. Wathi uLucian khululeka Natalie akaye ejele uKhelo. Wathi uNatalie uvele usejele uKhelo. Wathi uLucian usavalelwe kwe-holding cell epolice station futhi ngeke aze alahlwe icala. Wathi uNatalie angiyithandisisi lento mina ngoba naye lo Justice usadinga usizo lwe-therapist ngoba uTrevor uswangena kakhulu emqondweni kaJustice. Azizazi ezinye izinto abemtshela zona ngoba noJustice eneyimfihlo kanje. Ethi uNatalie nawe angikhumbuli nje ukhuluma noJustice. Wathi uLucian ngisazokhuluma naye ngifike sebelele benoFrank ebusuku. Wathi uNatalie kuzomela ukhulume noJustice uphinde usize uKhelo ukuthi athole ilawyer. Mayesemzini ka-Esperanza wayevusa uSteven ethi kuzomela ahambe manje. Wavuka uSteven engathi complain ukuthi uvuswa kabuhlungu. Wathi uEsperanza usuvuswa kabuhlungu manje sasivumelene. Yini Steven awusazi nesizathu engikuvusela sona. Wathi uSteven ayikhuleka ngiyasazi wenzela ukuthi indodakazi yakhe ingangiboni. Wathi uEsperanza akungcono uma ukuthi usakhumbula. Wathi uSteven manje ngizophinde ngiphume ngewindi noma sekukhanya uthini ngomakhelwane bakho. Wathi uEsperanza vele sekuyakhanya sokufanele uphume straight ngomnyango manje. Ngathi egqoka uSteven uEsperanza mtshela ukuthi akasheshise agqoka ahambe. Wathi uSteven siyangididisa lento yakho Esperanza ukuba ngathi uyakujabulela ukuba khona kwami mangisafika. Ethi kubonakala ngathi awuzazi ukuthi ufunani Esperanza. Wathi Esperanza akukona ukungazazi ukuthi ufunani mangikutshela ukuthi ihambe. Wathi uSteven ngicabanga ukuthi siyiyeke futhi lento ngoba ngeke ngize ngikwazi Esperanza ukuphila lempilo ongiphilisayo. Wathi Esperanza uma ucabanga ukuthi ngizokuncenga ke nami ngicabanga same ukuthi asiyeke vele. Ethi ngoba nginezizathu zami mina Steven ezakho zithini izathu. Wathi uSteven ngathi nje ngibizela for isex mase siqedile kube ngathi uyayisolo vele ungixoshisa okwenje awufuni nje ke ngispend isikhathi nawe. Wathi uEsperanza ngakutshela nje Steven ukuthi it's too much for abantu ababili ukuba kwi-relationship. Yini kanti enye oyifunayo Steven? Wathi uSteven ngifuna ukukwazi Esperanza. Wathi uEsperanza kade wangazi Steven uyangazi ufuna ukungazi okunjani. Wathi uSteven angikwazi Esperanza mina engikwaziyo wamthulisa uEsperanza wathi ingane yami ilele. Wathi uEsperanza ngithe hamba. Wathi uSteven ngiyahamba vele futhi okokugcina. Wathi uEsperanza show nami ngicabanga ukuthi okokugcina hamba. Waphuma wahamba uSteven eshiya uEsperanza secasukile. Wathi uma ephumela ngaphandle uSteven wabona uEdward esehlele esithuthuthwini sakhe. Wathi uEdward njengoba uphuma kulendlu nami kade ngifikile la ngifike kusemnyama ukubonakala ukuthi ulalela ekhaya ngabe nengane yami ikhona khona la. Wathi uSteven anginasikhathi sokukhuluma nawe Edward suke esithuthuthwini sami.
wathi u-Edward yazi wena kufanele ngabe kade ngakubulala inkinga into esakwenza ukuthi usaphila namanje ileli badge le-FBI elisesifubeni sakho. There's only one reason you're still alive, buddy, and that's that FBI badge on your chest. Wathi uSteven anginandaba nawe Edward angikusabi futhi mina suka phezu kwesithuthuthi sami ngifuna ukuhamba. Wathi u-Edward ngabe uyigqokile bulletproof vest yakho? Wathi uSteven cha ngiyigqokile ufuna ukungidubula yini? Wathi uSteven ngidubule Edward njengamanje. Wathi u-Edward noma ngifuna ukukudubula kodwa ngisazothi ukukuyeka le phakathi kwami nawe ngizothi ukuyiphi isikhathi kancane. Wathi uSteven uma ungakazazi ukuthi ufuna ukwenzani suka phezu kwesithuthuthi sami ngifuna ukuhamba. Wasuka u-Eddie phezu kwebhayikhi kaSteven. Wasuka lapho Edward wahamba naye emotweni yakhe. Mayesefika ngasemotweni yakhe wakhuluma nefone etshela igebengu zakhe ukuthi ayilandele uSteven kodwa zingaqale imenze lutho kwamanje just ukumcheck nje zombona ukuthi umuntu onjani uhamba ngebhayikhi enjani. uSteven wadumisa ibhayikhi yakhe waphuma wahamba. Nemoto yegebengu zika Edward nayo yasuka yalandela ibhayikhi kaSteven. Emva kwemoto yegebengu kwasuka ka-Edward nayo yalandela. Mase sibuyele police station iphoyisa lafika kwi-holding cell kaRandall labiza uRandall lamkhiphela ngaphandle lamtshela ukuthi kukhona bazofika bam-attend akayohlala lapha ebhenchini. Inkathi emhlalisa ebhenchini uRandall lamfasa ngozankosi wathi uRandall suzovela ungigaxa uzankosi nje ngihleli kanje. Iphoyisa latshela uRandall ukuthi kuwumthetho lahamba lelo phoyisa lashiya uRandall kanti uzothi esahleli uRandall wabona ukuthi uhleli maqondana nakwiseli kaKelly Isaacs. Wathi uRandall hawu wena Kelly obulala amadoda bakuvalele la. Wathi uKelly hlukana nami Randall. Leave me alone, Randall. Wathi uRandall kade umdubule ngempela umfana kamfundisi. Wathi uKelly ngizodubula wena uma ungafuni ukuhlukana nami. Ethi uRandall wawuyenzelani vele lento? Usukela umfana kamfundisi engakucelanga umthengela umuzi uyitshela ukuthi uzobamba uTravis ngomuzi. Ethi uRandall angithi uyangazi umsebenzi wami ukutestify emacourt. Ethi ngicabanga ukuli-attenda lelicala lakho Kelly kube yimina engizotestifya khona futhi kuzoba lula ke for mina njengomakhelwane ukuthi bakwazi ukunginikeza le case ngoba ngazi yonke into ngumakhelwane izinto zenzeke phambi kwami. Wathi sengitestify kuma-criminal case amaningi afana nale ama-case abantu besifazane abasuke befuna ukubamba indoda ka-something bese umuntu wesifazane ebona ukuthi leyo ndoda ayimnaki inaka abanye abantu besifazane njengoTravis obenaka ontanga bakhe eshiya wena Kelly ngoba umdala kunaye wakhetha ukuthi ngcono umbulala. Wathi uRandall kufanele ngiyoxoxisana nomfundisi uKane ukuthi ngibalekelele kule case. Ethi uRandall uma ingangifonela ngeprosecutor efuna ngithathe le case yimina kufanele ngifonele yona iprosecutor ngiyitshela ukuthi ngizoyithatha le case ngoba nginolwazi olungcono ngayo. Ngathi sengiyambona nje umfana wamfundisi oyilungelo uTravis ezobulawa umuntu wesifazane ofuna bathandane ngenkani ngoba enomona ukuthi uTravis u-engage nontanga wakhe. uKelly wamemeza iphoyisa laqhamuka iphoyisa. uKelly wabuza kuleli phoyisa ukuthi sikhona nesidingo sokuthi lo muntu ahlale maqondane naye kanje ubuye amharasa ukhuluma amagama angemahle kuyena. Le phoyisa latshela uKelly ukuthi akarelax lo muntu ubekwe la ngoba kukhona umuntu amlindile uzosuka la. Le phoyisa latshela uRandall ukuthi naye akavala umlomo. Lahamba iphoyisa lashiya uRandall ngenkathi etshela uKelly ukuthi usejahe kabi ukuthi akhulume neprosecutor ukuze ayitshele ukuthi ufuna ukutestifya kule case. Wathi uRandall kuKelly wena usawuhlala ejele uyohlala isikhathi eside. You are going to jail for a very, very long time. Ethi ngoba waqala wagwaza uRamsey manje usuzodubula uTravis. Wathi uRandall ayibona umfana wakho usezokhula engenabazali. Wathetha uKelly wathi ungakukhulumi ngengane yami. Baqhubeka nokukhuluma uRandall engathulile wacasa ukuKelly wasukuma wayethi uRandall emtshela ukuthi ngithe hlukana nami Randall uvala umlomo. Engathuli uRandall ethi awuyithandi ingane yakho wena uthanda isibhamu. uKelly wazokhuluma into engafanele ayisho wathi ngifisa sengathi ngabe leso sibhamu sikhona la eduze khona uzokuchitha ubuchopho njengoba ngenze kuTravis. Yeah, I wish I had that gun right now so I could blow your brains out same way I did Travis. Avele wahleka uRandall wathi uKelly uhlekani. Wathi uRandall ngihleka ukuthi usuvele wayenza abalula lento ngokukhuluma iqiniso phambi kwekhamera sikhathi emkhombisa ikhamera. Wethuka uKelly wasechukikile ethola ukuthi usekhulume yonke lento phambi kwekhamera imrecord. Eqhubeka nokuhleka uRandall ethi kanti uyisilima kanje. Ethi uRandall bengivele ngifuna ukwenza itestimony ecaleni lakho. Ucanza uboni wena ukuthi ngikucasula ngamasibomu ngoba ngibona ikhamera. Nawe silimandini uzonginika bonke ubufakazi. Ngiyabonga Kelly ngokuba isilimo. Usungenzela izinto zabalula kakhulu ngokunginikeza ubufakazi. Uyodonsa udili kajele manje ngeke uphinde ubone umhlaba. Imoto kaEdward yabuye ezopaka emva kwale truck endala necontainer avalele khona uLarry. Wehle uEdward emotweni yakhe ngenkathi eseyobheka uLarry. Wangena uEdward wathi usuvukile baby girl. Ethi uLarry Edward sekwanele ngifuna ukuhamba manje ngidedele ngiye ekhaya. uEdward qavuna uLarry. uLarry wayekhala ethi uyaxolisa. Ethi uEdward angithi uthe yona enjoy nje ubuhlungu. Ethi uLarry ngiyaxolisa ukuthi ngisho njalo sekwanele manje Edward ngicela ungidedele. Wathi uEdward awusab-enjoy ubuhlungu. Wathi uLarry bengidlala. Wathi uEdward uma ukuthi ubunesikhathi sokudlala ke mina angiwudlala umdlalo wabafana abancane. Ngiwumbulali mina. I don't play your little boy games.
I'm a killer. Nkathi esethi uzomboza ngoplastiki ekhanda ethi uLarry uyaxolisa ngamnika noma yini ethi unayo imali uzomsendela imali wathi u-Edward angifuna imali yakho mina kodwa ngifuna ukuzokubulala. U-Eddie wamboza ngoplastiki ekhanda wamklinya ngawo wathi yifa. Nkathi esemklinya noma eselele phansi ethi yifa baby girl yifa. Wamdedela wathi u-Edward ake sime kancane ngegame yethu kwamanje ngisahamba ngizobuye ngikubona ngizobuya sizoqhubeka nokudlala. Wahamba u-Edward. uMarcy wayesakhala ngey'nhlungu esiswini ngenkathi ebuza kudokotela ukuthi ngabe kukhona nokwenzekayo enganeni yakhe. Wathi uDr. Rustin uMarcy akazama ukurelaxa basalinde ama-results ibona azosho ukuthi kwenzakalani. Ethi uMarcy engenzeki kodwa i-miscarriage akafuni ukulahlekelwa yile ngane. Wathi uDr. Rustin uMarcy angakucabangi lokho akazama ukucabanga izinto eyi-right angacabanga into ezomenza i-stress. uMarcy watshela uDr. Rustin ukuthi ucela amthathele ifoni yakhe ngesikhathi embhekele uDr. Rustin ifoni. uMarcy ngenkathi etshela udokotela ukuthi ucela amfonelele uBradley. Wathi uDr. Rustin uBradley ba? Wathi uMarcy uBradley Montgomery. Wathi ideka uDr. Rustin ethi umkhwenyana ka-Alex. Wavuma uMarcy wathi singabangani. Wayibheka kangayitholi icontact ebhala uBradley uDr. Rustin ngenkathi etshela uMarcy ukuthi alikho igama elibhala uBradley la. Wathi uMarcy lisave ngo-My Future bheka igama elibhala ukuthi My Future. Waphuma ngaphandle uDr. Rustin eseyofonela uBradley. Wathi mayifona wakhala kwi-cordless phone yasendlini ngathi iphendula u-Alex. Ethi uDr. Rustin, Alex unjani ngicela ukukhuluma noBradley. Wathi u-Alex kumayelana nani ngabe ufikile uRandall lapha. Wathi uDr. Rustin akafika ngoRandall la ngicela ukunikezela uBradley phone. Wathi u-Alex kumayelana nani umfunelana uBradley. Wathi uDr. Rustin ufuna uMarcy uBradley. Wathi u-Alex manje ngoba ufuna uBradley wena umfunela uMarcy. Wavuma uDr. Rustin wathi ya uMarcy ucele ukukhulunyiswa noBradley ngoba naye uMarcy ula esibhedlela. Wathi u-Alex ngeke akwazi ukukhuluma nefoni uBradley ngoba ulele ngeke ngikwazi ukumvusa. Wathi uDr. Rustin ngiyazi ukuthi akukho right but ngenza into engicelwe yipatient. Wathi u-Alex ngingakunikeza inamba yomkhonyana wakhe lo uMarcy okuyena ubaba waleyo ngane ayikhulelwe. Wathi uDr. Rustin uMarcy besingeke singumkhulumise nomkhonyana wakhe engamcelanga ubecele uBradley that's why ngimcelela uBradley. Wathi u-Alex ngebirthday uBradley ngiyakwazi ukukhuluma nefoni ngoba ulele. Wathi uDr. Rustin nami ngiyazi ukuthi ku-uncomfortable kanjani ukuthi ngibe phakathi nale issue le kodwa ngicela ukuthi ungidlulisele imessage kuBradley mayesevukile. Wathi u-Alex okay ngizomdlulisela imessage. Wabonga uDr. Rustin wavalelisa wavala ifoni wangena uBradley. Wabuza ku-Alex ukuthi ubalo kade ukhuluma naye efonini. u-Alex wangingiza wathi uBradley, Alex ngithi ubani kade ukhuluma naye efonini. u-Alex wabanjwa amalimi engasho. Who's that? Alex? Oh. Alex. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-upload kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.